Lalela sisi, ngahlukana nawe angihlukananga nomntanami. Kahle sekuyiminyaka eminingi ngiphila ngeenhlamba zakho. Namuhla ngifonele ukukhuluma nendodakazi yami, ngicela umnikeze ucingo ngifuna ukuzwa iphimbo lakhe. Sekuyiminyaka ngimgcinile kodwa imali ngilokho ngiyifaka, uyafona uyayifuna, ngifuna ukumbona uyanqaba kanti kwenzakalani? Kwale noma umama sedlule emhlabeni wena uzange uzumnikeza ithuba lokuthi afike azovalelisa okugcina gokwakhe. Lenzondo nayo oyibambele mina ayeke ukuhlukumeza umntwana wethu, uyadinga ukuba nobaba wakhe. Mnikeza ithuba, ngaxabana nawe angikhethanga wena kodwa yena zange ngize ngimshiye. Usumvimbela ithuba lokuthi athola uthando kayise. Ngiyazi uhamba ukhuluma kambi ngami, uyakhohlwa ubatshela iqiniso ngoba mina ngikhona empilweni yomntanami, wena ongivalela ngaphandle. Ngifakile imali ngenyanga edlule ebesemandleni wami, musungifuna izambe engingenazo. Njalo mina mangikhuluma ngomntwana ngithi ngifuna ukubona ingane yami, ngicela imali ngikufakele futhi uje ungafuni nayo. Ngiyakuzwa uthi angentombini zami, mina ngifuna umntwana wami. Angeke size sisivale isikhala sakhe ngoba nayo uyangidinga nami. Ngingubaba wakhe kuzokushintsha noma ngingaba yinje emehlweni wakho. Ngibe isoka ongafisa ukulibona ngisho nangelinye ilanga kodwa nginguyise mina angisoze ngamchithela yena. Ngachithela wena, umuntu engingasamthandi wena, umuntu engamkhethanga wena. Nikeza umntwana wami ifoni ngifuna ukukhuluma naye.